Nginibingelele bafethu kuzo zonke iy'ndawo la kuzohamba kufinyelela khona lo mbukiso. Uma ngabe uqala ukuba nathi uze ungakhohlwa ukucindezela i-subscribe button kanye ne-bell notification. Namhlanje silale ngey'ndaba ezibuhlungu ezithuse iNingizimu Afrika yonke jikelele. Zokudlula emhlabeni kuba kababa uMbongeni Ngema owazakhela igama kakhulu ngeminyaka eminingi eyedlula, iminyaka yama-80s nama-90s kuze kube manje kube khona endimeni yaqeda isizungu. UMbongeni Ngema waziwa kakhulu njenganokuba omunye wababhali beSarafina naney'ngoma ey'ningi ezikhunjulwayo ezifana noStimela nani nani. Waphinde waba umsunguli we-KZN Music House nokunye nje okuningi akwenzile endimeni yomculo noma kaqeda isizungu. Ley'ndaba lezi zokudlula kwakhe emhlabeni zivele ku-SABC zaze zaqinisekiswa undodana wakhe uSabelo owaziwa kakhulu kwi-Afro Soul zokuthi ubaba wakhe udlule emhlabeni kade eya kwi-funeral noma kumngcwabo womndeni obuse-Eastern Cape. So nokuyilapho-ke limale khona engozini yemoto, yena kade eyiphasenja lapho, ngathi u-driver yena usindile walimala kancane kodwa besingakaqinisekisi okuningi. So lokhu-ke kushiya abantu besathukile ukuthi hawu, ubaba i-legend yaseNingizimu Afrika idlule emhlabeni ngokuphuthuma, ngokuzuma kangaka kungazelele. Kuyaziwa ukuthi uma ngabe kube yingozi akekho umuntu osuke elindele ukuthi kuzokwenzeka into efana naleyo. Thina sithi emndenini, kuyihlobo nabangani, angayi iqhawe lingalala ngokuthula, uyidlalile indima yakhe ubaba. Kuyindaba ezibuhlungu-ke nokho, kaze kwaba isimo esihle kwanga umndeni wakhe ungalixola udlulise naye umoya wakhe ulale ngokuthula. Siyabonga.